Mbukeli, kuboshwa abasolwa ngelokubulala abawu-18 e-Eastern Cape. Mbukeli, ake ngibingelele kade ngikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Kuvalela abasolwa abangu-3 eceleni lokudubula abantu abangu-18 esigamekweni esenzeke emavikini adlule esifundazweni sase-Eastern Cape eNgobozane eLukusini. Kubikwa ukuthi labasolwa ababoshwe emjondolo yaseMkholombe ePort Shepstone esifundazweni saKwaZulu-Natal. Mbukeli, kubikwa ukuthi labasolwa abakhishwe esinye sezakhamuzi sakhona kule ndawo ngemuva kokuba izithombe zabo zisabalaliswe ezinkundleni zokuxhumana. Wembukeli, hlala nami la kwiNsibane Daily Update ngikuphathele zona njengoba zinjalo. Mbukeli, bekuzona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ubeke uvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba abese uyangibamba kwenye video yami elandelayo sengiphuma kanje. Usale kahle.